Ndasawaza amanzi abanda. Awu yakanga Sidumo wena kuphela insuku engayo ungawaphuzanga nje mhlawumbe. Hey mina mfowethu hayi ngeke usuka lipheli. Yeah. Kuyikona uthi angiwaphuzi kakhulu yabona ngishaya nje leyo glass. Awu Sidumo madoda. Bathi Sidumo kayiphele lokushini madoda Sidumo kayiphele emareka madoda Sidumo kayiphele madoda emgaqweni. Awu madoda. Sidumo. Ha, yesidumo. Ayifethe abantu bayaphakamisa ngawo mfowethu. Khona okhalile mfowethu. Wathi iphara lidala kanje. Hey. Futhi ukhala kufanele professor. Yeah. Hayi ukhala kufanele nami ngiyayibuka le nto uthaya kahle kahle kusafanele ngabe ngiyabhema. Fuza bugada abazukulu bakho manje. Ngabe ngigada abazukulu plus professor mina ekhaya umdala. Hawu. Yayizwa leyo. Hawu madoda. Umdala abantu abakusanda kushona ugogo nje. Nabo bese bebheke mina ukuthi hayi mhlambe khona into engaba usizo ngayo ayibona kodwa ngifanele nevisitor nje ekhaya ngifanele nevisitor nje ngifika kuthiwa kushoniwe ngafika kodwa bengifana nevisitor nje into ebade ngiyenza nje ngishayele lo cekelelo safihla into egijima phambili nje ukuthi ngiye eThekwini. Hey, ngiyonzana eThekwini. Ngathi umuntu osebenzayo, ojaha ukuya emsebenzini. Hey mfethu kanti ngiyela nje ihunga nje eThekwini yabona. Inamandla ihunga. Hayi amakhulu mfethu engazi ukuthi mfethu lamandla aqhamukapi kuyona mfethu. Hayi usathane nje straight mfethu. Onamandla futhi ngoba wayena uqobo lwakho usathana akaboni. Hey, professor namandla ihunga mfethu ongazi ukuthi amandla ngaka mfethu aqhamukapi mfethu. Ishayani lento umqondo, yini lento lena eyidrivayo ngoba ugcina usucabanga wena kuphela. Hey, Sidumo, what if the tracker lo iphetha uyiveze lento lokhu ibani? Tracker. Hayi ngeke. Hayi lento ngazi ukuthi kwakuyipeni sidididi wayibona lonto. Hey, uzongilandela amaphoyisa Sidumo. Ngeke professor lento iteka tikdot. Awu Sidumo madoda bathi Sidumo kayiphele madoda amaranke, uDumo kayiphele lokushini madoda. Udumo kayiphele emgaqweni madoda. Hayi kodwa sengizophela manje. Awuseyaphela Sidumo mfowethu. Sewuphela kwasi Sidumo manje. Ngimisele professor mfethu ayibona lonto hayi ngimisele. So ithini escape plan yakho ufuna ukuvala kanjani? Wena mawucabanga iplan yakho ufisa ukusizakala kanjani? Ungasizakala kanjani? Ungangitshela ngemethadone. Yabo ile gang emphandle le ngaba thengela imethadone bonke kodwa bonke basabhema. Yes. Yeah. Mina professor ngifuna ukuvala. Mengivala ngihambe ngiye ekhaya. Yizwa lonto. Ekhaya kubonakala nje ukuthi hayi cha. Sekukhehlana ke lo simaziyo. Yabona. Yeah. Ngoba manje sengiye ngibone nami ukuthi angisathembekile ngisho ekhaya uyayibona lonto. Noma bengakaze basho kodwa uyabona nje mfethu izenza ukuthi hey angithembekile uyayibona lonto. Yeah. Nami kodwa ngiyafuna ukuthi ngithembe kodwa manje hayi kusho kona ukuthi ngoba nje ubhema lento le uyayibona lonto. Ukuthembeka kukho uyayibona lonto noma ngenzani noma bengasho na professor ukuthi hayi asikuthembi kwashe kwacima isikakhulukazi ngizalwa nabantu besifazana uyayibona lonto. Yeah. Manje hey ngiyengibona nje ukuthi kukhona lokho ukuthi iphara uyayibona lonto bemihunga into zethu azikho safety kodwa bake babone nabo ukuthi hayi ngisho ehambe eThekwini ayikho into ehamba nawe uyayibona lonto. Ngisho singamphanga imali kodwa nje angithathe ekhaya uyayibona lonto. Ngayijwayeza nje lonto ukuthi ngingathathe ekhaya ngoba manje mase nginenkinga leThekwini ngiyaphi ekhaya. Ekhaya ngizofika ngiphile kanjani ngade ngahamba nento yabo. Uyayibona lonto ukuthi ngiyacindezeleka nakhona la uyayibona lonto. Ngathi nje angijwayeze nje mfethu ukuthi noma ngiqalekile uyayibona lonto. Maybe nginike nje imali yokugibela kuphelile uyayizwa lonto. Awusidumo madoda. Ngoba manje kade ngagcina emathekisini yabo lonto o-driver sebeshintshile sengibona abantu engingabazi ukushaya isidubulu usuke endengezuze eThekwini. Hey ukushaya umoya usashayeka umoya. Hey umoya usashayeka naphe sekugqwagqwa labo nalabo engibazi ukuthi hey mfowethu yabo useyazi ke na uthi umoya lo uyayibona lonto. Hayi manje sekuyinqwaba abantu abasha na professor yabona umuntu omusha ukakubuye kanti uthi hayibo hey leli khehla sithini leli khehla leli ngcole na kanjena mhlawumbe yayibona lonto lithi ufuna ukugibela aninayo imali kwenze njani wayibona lonto kanti umuntu ongaziyo professor uyazi ukuthi oh hayi is good is nice lesikade sayidonsa nawe yayibona lonto.
Ngithatha ngibeke manje ngimisela ngempela professor ukuvala nje straight yazini ngizobe ngivala serious ke mina uyibona ngizobe ngivala serious ngoba kahle kahle ngizoza le eThekwini ngizozama ukuphanda wena mfethu kodwa ukuthi ngiyeko maskandi engisondelisa nemaskandi hayi uyayibonga hayi ngiyayibonga ngoba ngiyazi professor abaningi nami ngangiyibuza professor ngithi le methadone lezi ishaphi ngayo abantu abaningi bathenga imethadone bathi abasabhemi bayeke ukubhema nami ngibabona ukuthi awusekile ukubhema usuyabonakala nje ukuthi akasabhema kodwa ngingapheli ngishiya inyanga ezimbili ezintathu ngithi ngiyambona umuntu useyabhema ngize ngimbuza ukuthi mfethu kanti le methadone zishaphi ayiqedi i-arrest bonke bangitshela into eyodwa ayiqedi inkinga enhliziyo ngithi inhliziyo injani mfethu yabo nje nami bengakholelwa kwimethadone ukuthi ayiqedi i-arrest mina ngikaze-ke ngiyisebenzise ngokuthini bengakholelwa kuyona kodwa abantu abaningi bayasho ukuthi ayiqedi i-arrest yabo manje mase ngiyibuza lo mbuzo ukuthi pho mfethu mase nibuyela kanjani bathi hayi inhliziyo futhi isibuyela lento kule ndaba ka-Triple P okhulunywayo kuthiwa play things places or people angazi lokhu ukuthi na kumele izinto adujwayele ukudlala ngazo uhlukane nazo abantu aduhlangene nabo ngokubhema uhlukane nabo indawo kade uhlala kuyubhema usuke kuyona yabo nje uma uthi ufuna ukuthola imethadone bese uye ekhaya iplan right noma nje uya kwenye environment kukhulunywa enye language ekhaya ayisebenzi indaba zokubhema uyayibona lonto akubhenywa ngeke ngisibone eduze iscafe mengithi nje mina ngisabhemi manje ngihlele ekhaya ngibona ukuthi mina kuyinto eright le ukuthi uma usebenzisa imethadone ubekini straight ngoba uma ngithi ngizosebenzisa imethadone ngihleli la hayi ngeke wena uready uye ekhaya manje mina hayi mina ngiready phela ikhona imethadone ekhona mina ngakugaya ngithi gibela nawo manje usho kanje ngithola isiphambano hayi mina professor ngiready mina amadoda idumo kayiphele rank amadoda idumo kayiphele lokushini idumo kayiphele emgaqweni into eziningi futhi kufanele ngizenze mina ezimisa impilo yami zamisa ngisho impilo yabantu basedladleni wayibona manje ngiyabona ukuthi yabo mfethu enye into futhi ebacika kakhulu ngale imali angashayiswa imoto ngabhekwa yibona esibhedlela behla benyuka bezongibheka esibhedlela yabo mase ngiphuma esibhedlela angisayi ekhaya ngiphuma ngiza la eThekwini mengifika la eThekwini ngihlale kuze kulahleke lezi zinto lezi ekuthiwa amalento le amafile lezi zinto zasesibhedlela zoku-applya wayibona lonto manje usuyikhahlala iyi-waste ngize ngaye ekhaya ngoba nakho sengifonelwa kuthiwa kushone ugogo ngahamba ngaye ekhaya ukuthi ngikhulumeke noma ngibonge ukuthi ngiyabonga ukuthi ningibheke esibhedlela kwasha kwacima lutho wayibona lonto ngiyabona futhi nabuthi balindele ukuthi ngiyikhuluma indaba yasesibhedlela uhambe kanjani wayibona lonto waphuma esibhedlela wenze njani wayibona lonto ngishawa ayini amahloni wona professor lenhliziyo ukuthi kodwa ngoba umdala kangaka yini lento yenzayo uphuma esibhedlela uyolala emgaqweni ufake lezi zinto lena wayibona lonto mfethu manje umdala kanje usuku ke lokubuyela esibhedlela ubufake lensimbi lokubuyela nina esibhedlela angilazi usuku lokubuyela esibhedlela wayizwa lonto yazi bamane bathula bangibuka nami ngashawa into yami ukuthi ngizothini mangithi ngiyayiqala ke indaba yasesibhedlela ukubonga ukuthi bangibhekile esibhedlela ngizoqala ngigcinephi futhi bathi bafika bezokubheka esibhedlela thoyile umuntu akasekho neke okwesibili udadewabo kaMaya sethi uzongibheka phela ngithi babemtshelile ukuthi hayi usesibhedlela kanje naye phela uthi hayi othi ngiyovela ngiyobona ingane kadadewethu umethi uyafika esibhedlela kuthiwa leyo muntu wadischargewa ngomsombuluko hawu lo muntu uphi pho ngoba ngabe usekhaya angikho ekhaya ngile mgaqweni hawu isidumo madoda idumo kayiphele ebhedlela madoda uyidumo kayiphele ema-police station uyidumo kayiphele elokishini udumo kayiphele emgaqweni sidumo mfethu namhlanje uyolala ekhaya sidumo if uready ngempela namhlanje siphambano mfethu siphambano mfethu namhlanje uyolala ekhaya ngizokugala emetadone le methadone bengikhona umfana bengimthengele yona ngizokunika yona sihambe ngiyokugibeza amatekisi akandengezi hayi bo professor futhi hayibo ngakuyidlalile phela futhi hayi mina ngiserious ke professor ngidlala and futhi mase ngizwe ukuthi hayi sekuvalekile sengigrand ngizoyishaya around la ngikutshela ubuye mina yazi ngizokwenza njani ema usubuye ngizohamba ngiyokodela izinto zokudayisa professor futhi awuthembi nesidumo esidumo ungathi ungisika kahle hayi futhi ngiyakubona professor ukuthi manje futhi yabo oScotland sebedlale kakhulu ngawo wena futhi hayibo lo bethi bayavala yabo nami sengiyabona ukuthi ungaze ungithathe
naye lo ngathi uzoyichithela isizungu. No, yazini Sidumo. Into engeke ngisho mina bafo abadlali ngami. Umuntu usuke edlala ngaye. Nami lento engisho ukuthi yazi mfethu wena uthi wenza uprofessor Slima kanti uzenza wena. Ngoba wena usiza mina uyayibona lo. Straight. Uyayibona lo. Umuntu ongeke professor ngoba ngisho umuntu wasekhaya ngicabanga ukuthi mina sangangisiza manje uyayibona lo. Mase ecabanga izinto esezenzekile ukuthi hey kwenze ukuthi nokuthi yabo nje angisathembakele nje kwayimina uyayibona lo. Kwayikona konke lokho ukuthi ungaphuma esibhedlela ufaka insimbi uye ekhaya. Uyayizwa lo nto uzohlala emgaqweni. Ngisho sengifikile sengize ngifika ngoba nakho sekushone ugogo. Uyayibona ugogo naye wagcina ngendaba nje ugehla ushayiswa imoto sesibhedlela uyayibona lo nto. Sayombheka naye vele kube umuntu oyigulelayo. Nimtshela ukuthi akabe ngcono nami ngiyayigulelwa uyayibona lo nto. Angiphatha kabi le nto mase ngizwe ukuthi ugogo seze washona nje ngempela mfethu engasangibonanga ngiphuma esibhedlela kwase kwacima kwavu. Hayi nanokuthi ngenza into ebalekile la ngikhona. Sengiyayibona phela nami professor lento uthi mfethu ayingisindawo. Sandawo. Kunalokho iwaste uyayibona lo nto and futhi njengoba professor kuyimina ekhaya omdala afuna la kubonakala ukuthi sinayo umfana la ekhaya uyayibona lo nto. Osisiza ngapha kanje ekhaya umprofessor besiphila ngemali yempesheni kagogo. Uyayibona lo nto. Ngathi okay alright ngoba nami sengithe kuba mdala uyayibona lo nto. Angahlali ngibheke nje nami ake kahle mina ngeza nje leThekwini ngoba ngithi ngizozama ukuthi wena mfethu nami nginyakaze ngoba umsebenzi osila ngakawutholi uyayibona lo nto. Kwawukuthi vele ke ayikho into esilenziwa iphara ngaso sonke isikhathi licabanga ukutshontsha licabanga ukweba uyayibona lo nto. Ucabanga nje ukuthi ngizoyithatha phi imali ehunga uyayibona. Manje ngiyabona ukuthi mengisekhaya elokishini abafethu ababhema elokishini. Emakubo kuyakhala ukuthi ubani uyasihlupha untshontsha ama-braai pack untshontsha ama-rice uyayibona lo nto. Ukudla la endlini uyayibona lo nto. Manje ngiyabona ukuthi nama ukuthi mfethu ngihlala la ekhaya ngisabhema kanje ngoba mina ngikwazi ukuphanta elokishini ukuthi ngizohambe ngiqoqe insimbi elokishini ngigencela abantu amagceke abangazeli phela mina leyo nto abantu baselokishini uyayibona sebengathuka nje sebebona mina ngiphethe amasake ensimbi uyayibona lo nto. Ngathi hayi ngeke ukuthi nginyakaza manje ukunyakaza kwami na professor ngizalana mfethu ekhaya sekwenzeka into ekanje uyabona ukuthi lapho sengiyadingeka manje kade ngivele ngidingeka kwayisekuqaleni kodwa kungcono ngoba nami bengazi ukuthi hayi mekuphela inyanga mfethu hayi ugogo uyahlanganiswa uyayibona lo manje akasekho ugogo uyayizwa lona sefuna la kwenzakaleni shuthi ilo nalo njengoba nje ngizalwa nabantu besifazane shuthi ilo uzophuma shonele ilo aphuma shonele uyayizwa lo nto ngesimo ukhona uzela uyindoda ngikhona nami ngiyindoda uyayizwa lo nto. Thiwayi siyozamela besizamela izingane zakho kuzogcina sekushiwo njalo phela besizamela izingane zakho nje uyayibona lo nto. Mfethu nami lento siqala ukuba istress kumina ukuthi kahle mfethu ngimdala phela ukuthi ngingabhema ihunga manje mfethu. Nakhona ke professor angisazenzi sekuyisona isimo sayo. Uyayibona lo nto angisazenzi mfethu angisazenzi. Uyabona nje ukuthi nje mfethu namhlanje ngokhu yazi ukukahla ncotha ngene nayo la endlini kodwa ngeke ngize ngibapromotela mahali bengizoyiveza kwakhona ukuthi beyibone le method but at the end of the day kumele ukuthi behambe ukuthi kwesinye isikhathi ufica ukuthi ekhaya ngoba nginokufonelwa abantu uthothi umuntu ingane yakhe iseyidakamizweni uthothi yena ofisa ingane iphuma eyidakamizweni yona ayikakabi ready manje so man it's a waste of time makunjalo kakhulu professor ngoba manje omunye uza ikhipha imali athi hayi mihambe uyithenga lento ekuthiwa iyakusiza yona leyo methadone kunokuthi ayithenge mfethu ngeke ayithenge uzomana hamba akhohle ukuthi mhlambe le mali ayikhiphayo uma bengaholile uyibolekile ngesimo sokuthi naye imphatha kabi uthi ingane yami ibheme ihunga kodwa manje ngcono ngoba isiyafuna ukuyeka ngoba uyaqala kubuze naye abanye ukuthi uyafuna ngempela ukuyeka wonke umuntu avume ngiyafuna ukuyeka ayithenge imethadone iyabiza na ayithenge egcineni umuntu akasayiyeki leyo unga uyaqhubeka usebhema leyo ungaphinda aqhubeka ntshontshe lena futhi
antshontshe khona umzali lapho uyadikibala ingane uyadikibala ekugcineni ke sonke ngesibhemi unga mfethu asinamqondo uyizwa lonto futhi ke nami ngiyakuvuma lokho mfethu ukuthi umuntu nje obhemi unga mfethu akanamqondo futhi angathembeki ungamthembi nawe professor uyabazi ke mfethu ukuhlala naye ungihlala naye ayibona ungamthembi mfethu umuntu obhemi unga ngoba inhliziyo umqondo umncane mfethu umncane umqondo umuntu okusizayo mfethu ukwazi ukuthi mfethu ukhalise yena uzosiza ubani kusasa ingane abanye azibenzana umuntu ufike velela kwishow yami ekhaya kubo bese beba nethemba lokuthi mina bayangithemba ngithi afone athi sino professor khona lapha ngisa khona uyongifunela usizo manje inkinga kushoda imali ushaya isivalo ngami manje mina abanye ke sengabatshela abazali uma lo wefona inamba yami akekho ngazi inamba yami bangifonela bhuti wami uprofessor siza ukuthi uthatha ubani umsaphi kanje ngithi hey we mama unamanga ningamniki imali yazenza kanjani mutshelela ukuthi seniyifakile niyifake kuprofessor hambiye kuyena mayifika la ngifike ngimnika umthetho ukuthi why uqamba amanga ngami ekhaya kini uzobathi sinosikhotheni sonke nawe phela lapho usubukeka njengosikhotheni uthi awu naye lo sithi usiza abantu kanti manje uyena ofonela abantu uthi kulanda imali awugebengu because bayangithemba abazali kakhulu hayi vele mfethu kufanele bakuthembe professor ngobani manje yabo lento yenza uprofessor ibaleke ngalendlela mfethu ukuthi mfethu mina ngingakakwazi ke professor angifisa into enje uthi futhi mangathola umuntu ongakwazi ukungisiza kanje mfethu ayibo lonto ngayiyeki unga ngoba ngiyafuna ukuyiyeka inkinga mfethu ngazi ukuthi yini mfethu inkinga ngoba manje khona nalaphuzwa khona imethadone mahala lapha phambili manje ngiyayibuka lento yasembili ukuthi mina mfethu ngeke ngiyeke iwunga mfethu laphana ufuna uqala uattende ama-class kanjena futhi muphuza imethadone ufuna ngivuke la eMaskandi ngivuke la eThekwini ngihambe ngiye khona uyayizwa lonto awucabange nje professor la ngilala khona ngilala nosikhotheni kubhemi unga uyayibona lento nami ngiyayibona lento lana uyayibona lonto ekseni ngizovuka ngihambe ngiyophuza imethadone i-long distance futhi uyayizwa lonto ngiyophuza imethadone ngiphinde ngibuye imini yonke ngihleli nabo labafethu bayabhema ngoba ayikho la ngithi ngizobalekela khona ayakubhenywa lana ndiwinsango kuphela lana uyayibona lonto ngoba ngicabanga ukuthi kwayiyona nje insango uprofessor mase kuthiwa ngiyavala mina hayi angiyibona ukuthi nje ngiyadinga uvale kwanayo ngoba yona zizona ezinye zezinto ezumkhokha exactly mfethu ukuthi ngizogcina sengithi mfethu lokhu ufutonsanga ngisawuzwa yini sengijwayelele lo strong ngithi ngigcine sengibuyela ngalana ke la ngithi ngiyabaleka khona ngicabanga nje mina ukuthi mase ngivala nje kwakho into ethi intuthu nje mfethu ngiserious ngempela professor into ethi nje intuthu no namhlanje ulala ekhaya exactly futhi ngingajabula definitely sure ngoba futhi vele enye into ekade ingenza ukuthi wena mfethu ngibe eminingi la ngithi bekuseduzane nesibhedlela vele idate yasesibhedlela isakude inyanga yesi4 uyayibona lonto mhla ka11 ngizobe sengi-right lapha and kumele ufike uzame indaba ukuthi kulungiswa amaphepha uzoclaima nemali yakho exactly ngoba futhi enye into ngabe kade ngayilungisa lento wena professor into engibambile iwunga mfethu yezwa imosha impilo mfethu imosha impilo lento izwa nje mfethu uthi ungayeka ukulungisa izinto mfethu ezizokwenza ukuthi ube right kodwa lekho akungikhohlwa lokho okuyona impilo yami angikukhohlwa nakho akungikhohlwa uyezwa lonto lokho kubalekile angikwenzi into engiyibona futhi kakhulukazi ekhaya wena professor bebeyimisele ngokuyiqina lento eduze ukuthi nje ngiyithole yenzeke lento ngiyithole nami le mali yimina ke ngingabafaki lapho kuleyo ndaba leyo ngazi bangibona futhi nabuthi angathi akufunakala nje singisho siqale nje le ndaba yokuthi kwasha kwacima ngoba akekho ngisho ke wangibuza yazi ubonani bangazi phela professor bangibona ebusweni ukuthi hayi lento angiyifunda ukuthi kukhulunywe ngayo uyayibona lonto angifuni owake wayiqala nje omunye usisi wami ethi kunomuntu kade efisa kanjani ukubona bhuti ngithi mina ngibonelana wathi kanjalo kushuthi wezwa ukuthi washayiswa imoto kahle ufuna ukukusiza uma ukuthi akukho la usasizakala khona ngathi mina hayi usizo lakhe ngiyalibonga mfethu angizwani nezigebengu ngisaba ukuthini wena mfethu ayikho into azongisiza ngame ngase kuthiwa ngiyavuma ke kuthiwa ngilethe
amaphepha ami ukuthi isibhedlela kwasho kwagcina ngizolethani kwenzakalani uyanini esibhedlela uyayizwa nje yonke leyo nto. No yazi into kumele senze bafu. Ngoba bakusabo sisibakho. Imina manje sengizoba umfweni ngizoyimela lento ukuthi izobe sekugcina. Mfethu abangithembi. I think kuzomela ngithola inamba zabo. Ukuze ngizokwazi ukuthi mfethu ngikuphusha ukuthi yenzeke lento. Le mali noma singaphumi ngaphumeli wena ukwazi ukuthi size umndeni mfethu. Yeah mfethu. Bekwazi ukuthi bahambe beyofundela izinto engabenza besebenze baphile. Unake nezingane zakho ngale mali ngoba ngicathi noma wengane lapha khona noma ngabe mhlawumbe senahlukana kodwa usiza lithwele ngezingane ungekho eduze kwakhe usumkweleta imali wazo uzuyibona nalokho mfowethu enkulu mfowethu futhi nakhona wena professor mina mfethu ngajabula munga ngisiza kanjalo mfethu ngajabula no into engineshow yayo namhlanje wena Siduma ukuthi uzolala ekhaya mfethu nayi imetadone mfethu ngajabula nalapho professor ngoba ngempela mfethu hayi akuseyona impilo le mfethu amadoda idumo kayipheli madoda sibhedlela idumo kayipheli ema police station udumo kayipheli madoda lokushini yonke indawo udumo kayipheli emgaqweni udumo kayipheli rank mfethu ema rank hayi ke professor no yazini Siduma umphakathi uyakuthanda cabanga sa drop episode yakhe yodwa part 2 ngizodropa Monday lenzo idropa ngolesibili eyabantu Siduma babulele ngensini umphakathi ubulele ngensini mfethu indlela ochaza ngayo mfethu weyibuka lento ukuthi lento indala lento bakhala bathi hawu ikhehla lephara kufanele nami ngibuye ngishawe leyo nto ke mfethu and futhi kunosisi bami na professor abayingane ukuthi phela abayingane kumina ayibona ngesimo sempilo ukuthi bona izinto sebethe ukuthi uyabona nje sengathi ngowengane sengazuthi manje mina ingane ayibona lonto ayikho nje into engiyikhuluma mina izwakale njengokuthi nje mfethu ngichaze mhlawumbe ukuthi nje kunento engayicha yini ubheme unga kahle nami ngiyimina ayikho into engayizwa ngomuntu obheme unga uyayizwa leyo nto ukuthi nje uzongitshela into esile hayi ayikho nje into oqala leyo ayibona lonto and futhi enye into ebuyehlisana isithunzi yabona nje anginayo indlu yokulala ini leyo mfethu mengifikile mina ekhaya ngilala ground kuno round ekhaya kahle kwakuyindlu yokuthiwa yakhelwa abantu abadala bayibona lonto ngesimo sokuthi ngeke ngilale nabantu besifazane endlini enkulu ngiyaphoqeleka ukuthi ngiyolala ground bayibona lapho ground anginayo into ethi eyami umbhede wami lona konke kwakuthi mina imbhede umbhede wona kuphela wasala yes eyintweni zami enganginazo ngisasebenza engangiyithengile ngisho umuntu nje wengeka kholo mengasikuthiwa iroom yami le babethi hayi ngiqamba manga mhlambi indlu kabhuti wami oyisosha kwasha kwacima ngoba phela obhuti bethu abamasosha kade beba nezindle ezinhle bayibona lonto indlela nje mfethu kade nginendle right ngayo mfethu usungathuka manje mengakutshela ukuthi mina ngilala la hey bo uthi uyabuka nawe kodwa sekuya understandeka ngoba nginje kodwa nje akuyona into ezwakalayo leyo mfethu ukuthi ngimdala ngimngaka mfethu ngibhemi unga anginayo indawo yokulala wayibona lonto hey bo ngathi sengize ngibulelwe yibona into zokugqoka ekibheni ukuthi uyabona ukuthi lento senginika ngoba akasayisebenzisi nawe uyaphoxeka mfethu umuntu wakeni uthi uzothi ukhomba ubhuti wakhe and futhi uyaphoqeleka ukuthi athi bhuti yes ngoba akekho omunye ubhuti azombiza wayizwa leyo nto so manje naye ukashawe into yakhe ukuthi nginobhuti onjena obhemi unga kodwa manje ayikho indlela into engayenza ayibona leyo nto masibho ukuthi ngithi bhuti wayizwa leyo nto ngoba ngisho ukuthi professor khona into eyenzakala ekhaya mina ngicinya ngokuthunywa nje lokho engithunywa kona ukuthi ngizotshelwa ukuthi kwenzeka ukuthi ke manje kwasha kwacima kwavutha hayi ayikho ngisho into engiyiphawulayo angitshelwa lutho nje ngitshelwa nje mina ukuthi sinento ethile ngesonto elizakuphela ukuthi kuzothiwa ke manje kwasha kwacima njengobhuti futhi omdala hayi ayikho ngeke ushise ngisho impela kwewunga hayibo yini into uzoshisa uzokhuluma iwunga lapha ufuna lathola ungeningi wayibona lonto yabo nje mfethu awubi nasithunzi nje mfethu khombisa ukuthi umuntu omdala mfethu
uyezwa mfethu noma ezelwa cha ngitholi insizwa idumo kayipheli madoda isidumo mfethu idumo kayipheli emareka madoda idumo kayipheli ema-police station idumo kayipheli madoda elokishini idumo kayipheli emgaqweni idumo kayipheli ey'bhedlela awu madoda iy'bongo zakho lezo ngupha zona mfethu nina bendlendleni ophapha ekhanda kamenzi awu sesize sahamba ibanga elide kangaka kwathiwa usiyeke ngalezi ibongo zakho mase kuze kwaphakathi nendawo phela bayisa amabukelo e-Mp TV1 bathi kimi usiyeke ngalezi ibongo zakho omunye uthi hayi ngiyayithanda lezi ibongo manje abantu bagcina bekusanganisa ikhaya shoba for Sidumo izolo sigcinela for sikhuluma usuphethwe isigora sikuserenke mfowethu uyokhomba ifoni kwesinye isilima futhi hey ngaye ngaphenga velelwa lapha kodwa mina professor ngiye ngithi kwakuyisibonelo sobusela wayibononto mina professor angiphathi akungiphathi kabi mengibona usinawane eshawa uyayizwa lonto ngobani wena mfowethu ngiye ngithi ku right impela ngoba bambambile wayibononto thina sike siphele induku sishawela izinto esingazazi wayibononto ngokuthini kwenze ukuthi lapha mhlawumbe eqhekezwe imoto lapha kwaNtshontshiwe into ezikanje angithatholakalanga umuntu oyintshontshelele lezinto kwasaneka into ethi isikhotheni ke manje sithola induku wayibononto ngithi kodwa bebengambambi ingane lo muntu owenza lento ngoba phela thina sihlangana abantu abayibononto manje naphethe sengiye ukuthi mina akukho mnandi ukuthi ngibona usinawane eshawa nami kusinawane kodwa meyenzile into ngithi mina hayi abamshaya impela ngoba manje ngithi hayi abamshaya impela phela ngoba manje shuthi kuba bambambanga uyabona ukuthi njengalento esiyenzeka manje uthi kushawa usikhotheni ebusuku late ngithi wayibononto iyenzeka le nto lo muntu lo kuthiwa wenza lezi zinto bamgqekezela ngazi noma isitolo noma yini wayibononto njengoba nje besethi nje kwasaneka into ethi isikhotheni yabona ayiyasha induku wayibononto ayiyasha induku iyona zonke ke lezi zinto ezenza ukuthi wena mfethu ngigcine kwayimina sengivuma ukuthi hayi usikhotheni abamshaye mebe mbambile enzini kunokuthi ngisukelwe ngihamba la ngokuthi ngingcolile sengithelwe induku niyasitshontshela nisibamba inkunzi wayibononto ukuthi mfethu ababazini abantu benkunzi mfethu umuntu obamba inkunzi mina ngibamba inkunzi kodwa ngiyakwazi ukumbona umuntu ngisho angeke ayibambe phambi kwami uyayizwa lonto professor kodwa ngiyazi ukuthi lo uphanda ngenkunzi yabo lo uphanda ngamakhalibhothi obani kodwa lo uphanda ngenkunzi manje kumele ngenzeki ke lento ukuthi ngesikhathi befuneka sibe khona nathi esingabasinqeni sibatshela ukuthi bafethu niyazazi khiphana abangani benu ngeke silimalele nina bafethu ayibona bamane bangabike khona ayibona plus futhi banenhlanhla ke professor labafethu ababamba inkunzi hayi banenhlanhla enkulu ngoba manje yabo ngesikhathi kuthiwa kushubile bayafuneka size sidutshulwa nje lapha ngithi kwakufuneka bona laba benkunzi bangatholakala kwadutshulwa abantu abarong bonke labantu abafa mfethu lapha ngalesa sikhathi akekho noyedwa mfethu engimaziyo engithi mhlambe wake ithi hayi kulungile vele ufela lawa amacala amadala abantu isikakhulukazi ade bengaphumi ngisho emaskandi ade behlezi besemaskandi uyayibona manje la mfethu siyawathwala amacala abantu ingakho ngithi mina hayi usikhotheni mengabe yenzile into mfethu abamshaye uyayibona so mfethu labantu abafa mfethu angingakhiphi esihlokweni kahle nje ushawa erank uphazamiseke lapho ushawela le foni le uphethe igoli mfowethu ngangishawela angithi manje sigcine le ndoda ibuya nefoni nesagile sure sigcine lapho ukuthi ibuya nefoni nesagile wayo ebuza ukuthi yona indle wavuma usisa yona impela wazi washo ukuthi mepressa kanje kuvelana ezikrinini wayibona lonto wathi hayi yona impela ifoni yakhe wathi hayi ngoba nami ngiyazi ke mfethu ukuthi imali yami ngeke ngisayithola ukala kajana lo ngiyamazi kudala wayibona lonto esho mina uthi uyangazi kudala wayibona lonto so naye ke manje sekufunala naye ayidelise ngemali yakhe wayibona lonto ngoba phela mengibuza hayi vele mengibuza ukuthi uzongikhokhela imali yami uzovuma uyazi vele ngizovuma wayibona mfethu ayi wangituba mfethu ezwe uvele ushayiwe ngivele ngishayiwe
Plazi-ke yena mayesho uthi ungisha ngokungicabangela. Engiphenga iskipha kanje la engifaka ikhanda lakhe la. Bangibulela abantu ngenduku mina professor yabonke manje mfethu njengoba ngithi ngifuna ukukhawa. Ngiyabona ukuthi mfethu kushuthi into elandelayo ukufa mfethu ayibona. Akafi kodwa sinawayo. Manje akafi khona la professor bake bangifaka khona ebhuthini. Bahamba nami ngithi ayiyobulawa ke la street. Bengitshena kanje ukuthi hayi wena siyokunqoma wena. Ayibona siyokunqoma wena. Professor ukuthi kwenzakalani angazi imoto ishaye ehamsini. Ngithi ngiyazama ukudlokodla la ngelento lena ngoba bangikhuthuzanga ayibona lonto. Khona into engisazi noma iclip noma ummese noma into engangiyiphethe ngakhipha yona ngithi ngizama ukuyigqekeza ibhutha ngiboni la kumnyama ngithi ngilokho ngidlokodla nje la ngithi ngiyadlokodla ngifuna nje ivuleke ngizophuma ihambe imoto. Professor kwenzeke enye into yabona mangabe ngafika usuku lokuthi ufe futhi laba abantu babeyonquma ngempela ayibona ngoba imoto ihambe endaweni engazazi ngiyabona ukuthi manje ngazi ukuthi ku-freeway ayibona lonto ngoba lapho yashaya ihams ayibona lonto emgaqweni yashaya ihams ngamane ngabona ibhuthi ivuleka professor ngabona ibhuthi ivuleka ngiqayibe bo niyavuleka ibhuthi ngithi ngizama ukuyibamba phela bangayiboni bamisa imoto babuye bafuna ukuzovala kahle yabona ngiyibamba ibhuthi ngayizwe isihamba kancane ngasho ukuthi noma ngakuthiwani la isemarobotini iye robotini noma isisemarobotini professor inhlanhla le ukuthi umuntu lo landela imoto le yabo kube mfethu wengabuki le moto le ngoba ngamane nje ngamcela nje kanje ngayidedela ibhuthi ngamcela ukuthi ngiyehla lana wayibona lonto manje nakeze ukuthi ngithini wayibona lonto ngishaya ama-sign angezwakali ngisebhuthini wayibona lonto hlanhla le ukuthi abangibophile nje bengifake ebhuthini professor ngisuke ngigxuma wayibona lonto ngiphuma la emotweni wayibona lonto ngaphuma ngashayeka la esiphongweni ngiyibona ingozi lapha upocoka ngathi ngizokubuza ngayo ngashawa insimbi ke laphana ngoba ngathi ngiphuma ngashayeka phansi kunalezi insimbi lezi zinto zomgaqo ngathi ziyakhanyisa ebusuku ngiyibona ngashawa ichopho lakhona la kanjalo yabona wayinyathela umuntu imoto kushutha ngazi noma akayiboni ibhuthi ukuthi ibhuthi sivulekile wayibona ngoba isekho indlela yokuyivala lana ke professor freeway uyangibuza lo muntu kwenze njani angikwazi ukukhuluma naye ngithi le use trucking laphana phezulu ayibona lonto ngithi mina ikulungile yahamba yabona lonto ngithi ngiwela umgaqo ngiyongena emahlathini ayibona lonto ngifuna ukuyibuka le moto ukuthi iphelela babona yaze yosithele esitolo lapha ngaseyitolo ngathi ngasinda kanjalo professor yabo ukuthi kwakuyokwenzakalani la kwakiwa khona kodwa straight basebengitshelile ukuthi hayi wena sokunqoma wenzeni lana kushuthi kahle kwakulahleke lezi zinto zeyimoto o87 ayibona abantu abangazi 87 enye into efakwa la kuma quantum angithi lezi zinto ifana ikhavela yequantum exactly ayibona lonto kushuthi kahle professor ngangiyithathile lento ayizwa lonto ngangiyithathile ngayidayisa umuntu engangimdayisela yona umuntu uvele sasikweletana naye nakhona hayi ukuthi ngangimdayisela wangibamba ngiyidayisa uyayizwa lonto awuyidumo kayiphele emarenke wangibamba ngiyidayisa wathi hawu ndoda ngiyifuna kanjena lento ungikweleta imali engaka ngathi hayi mfowethu ngidayisela umfowethu kangithi ngiyamgoqa wathi hayi usuzoza naye kumina uyayibona lonto ngathi nayo inkinga bo kodwa ngoba phela ngeke ayithathe mahala thina siyilima lapho ke mfana ngoba umani uvume ngisho imali engekho ngento ebizayo ayibona lonto nje mengibhemile wabhema uyabuya umqondo ukuthi hey ayitshafima yini lento oyenzayo yabo umfishe wabulawa abantu usuzothatha u300 ngento ebiza kanje hayi professor usuke ewathatha izwake ngoba njengoba kwenzeka lento labantu bethi bayonquma sebeyamaza umuntu akuyena ngithi yabo sile kuyena lo muntu wathi hayi asalile asendlini wayibona lonto kusasa uzofika nawo usethini ke lona ke hayi mfethu
ngoba vele sesiwatholile asimbulale lo uyayibona ngoba vele kushuthi usazophinde lokho ebuya Entshontshile uyayizwa lona asimbulale lo vele ke thina abantu abantshontshana siyabanquma yabo ngathi mina hayi sekungicacela ukuthi vele yabona musuyidelile ke kwaukuthi vele kushuthi isikhathi asikakafiki ngoba futhi ushowcase laphana babeyonquma ngoba ngisho abantu engangihleli nabo ngangihleli nabanye abafethu abawu2 basinda ngokuthi babaleke uzwe uyabuza lo fethu nibashiyelana lababanye ngoba igengi yakhe usuke esho lo fethu uthi ayibabalekile batshelwe la kubo ayibona uthini lo fethu banenhlanhla banedluze banenhlanhla ayi bra ube nebhadi mngani wami ube nebhadi plus ngiyayibona izenze la ukuthi hayi ngiyofubula kabuhlungu la ngangishawe ngesibhamu ngizoshawa ngobhushi yabona baphethe ubhushi imvubu induku uyayibona thiwa kade sasikufuna bayizwa lonto saze sakuthola professor sengiye ngabantu ama security aka ePinetown kaloka ngisazi le nkampani yini ku ayigadele isitolo lesekuthiwa kaSimunye yayibona lonto angibamba lama security kwethu lapho kushuthi sasiqhekeze indawo eyisitolo ama office wayibona lonto shuthi kwabantu umfana engangihamba naye wacula yonke into ukuthi mina owazi la kudayiswa khona ama laptop zonke lezi zinto kwasha kwacima sekufuneka mina ke manje wayibona lonto up and down bangifuna up and down bangifuna kodwa ngikhona la ePinetown ukuthi nje ngoba ngiyabaza abantu abangifuna ngilongidaka kanti kushuthi wena mfethu sebekhande umuntu la ukuthi nje meke wangibona nje ahlala ocingweni bazobe sebeyaqhamuka bona naye bazomdalela yabo nangempela kube njalo imoto engangihleli kuyona professor yamane yakagwa nje yabo ngathi ngithi ngibona ngaye lo muntu ngaphambili ukuthi ngicashela umuntu wrong ngithi ngiyamcashela vele sebeyazi ukuthi ngikule moto phakathi akayedwa baningi professor mhlambe babela ko10 bamane balikaki iquantum ngithi makithi hayibuyile ama security ethiwa ngifuna plus ngiyawaza nenduku ayiwona ngempela nangu nalomthaka lo ohamba nawo kanjalo basuke bengibamba professor yedwa kwethu bangithatha ngikutshena ukuthi professor ngahlala kule ndaba abengivalele kuyona ilento le indawo ekuthiwa ilento le ihardware yabo lonto ihardware khona lezi izinto ezakhiweke zokufaka insimbi yabo lonto uthayela ngiboshiwe ngeinsimbi ngahlanganiswa nale nsimbi le stand le hayi akunyakazeki ke ngisho usukhala la professor ngahlala mhlambe 4 days ngiboshiwe la bese bathintile hayi sebengithintile entswempu bangithinta ke kushuthi baqala ngakho ukungithinta bangithintela esitolo yabo lonto esitolo ngaphakathi ngiyahayiza la professor ngihlampe khona bazoza ukuthi hayi ngeke kunomuntu okhalayo la bangithinta la professor bangishana ngogesi yabo lonto yonke lento ugesi uyinkinga ke professor ngijulukile ngimanzi yabo lonto bangishaya ngogesi manje nami ngamane ngaba namanye amandla professor engawazi bayibona lonto uyahlanyisana ugesi abomushawa ngogesi plus uqimbile umanzi bangithinta professor bangithinta engisuke ngibona ukuthi hayi yabona ke manje ngiyafa ngagibela phezulu kwetafula kanjani yabona sengikhahlela kwasani ke manje ke yabona lonto ngiphezulu kwetafula la ngibambelele ayikho indlela yokubaleka wayibona lonto professor bathi uzokubona ngitshela phela ngoba sengishayiwe ke manje nginebethona bazongidedela hayibo abantu basuke bengithatha professor kuthiwa asikakwenzi lutho lathi le wathi lo mthaka wena uzozonya umnqatha omncane omngaka uyabonga njengoba indende uzonya indende lo mnqatha omncane ethiwa indende professor wengaqamba manga ngoba leyo nto yenze kahle futhi nakhona ngiyabona professor ukuthi ibadoda ayikho into ezongisiza la uyayibona lonto mengifuna ukuchama ngithi ngiyacela ukuyethoilet kuthiwa zichamele lapho uyayibona kunama office ke lana ke la ngivalelwe khona kodwa ngilahlala khona izinto zase hardware mase kuba nama office ke lana awulayini nje yabo lawa wona lawa kuthiwa siwaqhekezile hey professor
ngosuku lesibili ngidatshukelwe isecurity la khona ke lesitolo ayibona ukuthi lo muntu usuku lesithathu manje akazadle lutho nje uboshiwe kanje angithengele le drink encane kuthiwa iguwi nalamakhekhe amashumi yabona angikwazi ngisho ukuzidla lezi zinto cabanga uyangifunza yangifunza lo mthaka angifunza seyinkukhu nje sengiyinto nje manje uyayibona lonto ethothobele yabo futhi ngithi ngizokwenza njani ngimane ngiyivuma izinto ngithi hayi izinto ngiyayivuma uyayibona lonto ziphi izinto ngithi mina hayi ngisaba nje amaphoyisa ngimane ngishelinga iphoyisa kanjalo elaziwayo nje ePinetown ayibona lonto ngithi mina ilona elangiphuca izinto uyayibona lonto kanje kanti le boss le yala ma security iyamazi lo baba lo uyayibona lonto manje isuka ihlala efonini ithi ha uyayibona lonto Mr nangu uScotteni la kanjena owaqhekeza lana sesimtholile uthi izinto zathathwa uwena uyayibona lonto amana ahlanye leli phoyisa leli ithutheni uthi izinto zathathwa uwena athi angisayi ngishe ejimini ngifuna ukumbona wayeye ejimini sekuseni yo yaqhamuka athi ngiyeza lapho yabo ukhuluma phambi kwami lo necingo nefoni ufake ku loudspeaker wathi hey uthi izinto zathathwa uwena wathi ngifuna umbona lo Scotteni ngiyeza manje angisayi ngishe ejimini hey usuke ethelele lona leli phoyisa yandoda into aqala nje ayibuza kanjalo ujulu kumanzi uyaqalaza la phezulu athi akhona amakhamera la ebuze kulento ufuna ukuxebula ufuna ungixebula ayibona lonto ithi le ndoda hayi akhona kodwa manje vele nathi simbeke ekhoneni ngoba bafuna nje ukuthi hey athaya khona kodwa manje vele simbeke ekhoneni wathi efika nje kumina wathi iziphi izinto ezathathwa mina ngithi hayi baba ngichaza ukuthi indaba ngithi wena baba ayibona lonto hayi indaba uthi mina ayibona lonto ngithi mina baba manje shuthi lana ngiyabona phela ukuthi bazongibulala labantu ngempama ayibona lonto bazokubulala abantu manje uthatha into zabantu zizathathwa yimina uyabona ukuthi ufuna ungixoshisa emsebenzini yena hayi baba ngithi bengithi nje vele bengivele ngifuna ukuthi ufike la uyabona ngifike uyangazi ngithi uyakwazi baba ngokubona lana ayibona lonto ngifike ngisonzani la yabo hayi ngithi mina abantu baba ngiyabona ukuthi bazoze bangibulale labantu bangivumisa izinto engingazazi ayibona lonto sengithi mina waphinde wahlanya futhi leli security ukuthi wena ngithi uthena nangu umuntu wathatha izinto manje futhi usuthi bengishawa nje baba ayibona lithi kunginika impama empilo ezintathu leli phoyisa lelo ayibona lonto lingishashaya kushanti shuthi nalo mase libuye lo mqondo ukuthi vele la ngibona indlela esengishawe ngayo ukuthi ngiphelile ayibona lonto and futhi nami ngiyazi ukuthi ngeke ngisaboshwa njoba nginje kodwa manje lo muntu lo ufuna ukungisebenzela ukuthi wena mfethu siyolanda lezi zinto ePark Lane uyayibona la ngisasiyidayise khona abone futhi na indlela engenza ngayo ukuthi ngeke asayithola lezi zinto plus lo muntu yena umuntu esingakena isikhefu nginokufika nje ngokuthi wayithenga ngemali encane lezi zinto nginokufika nje ngingenamali ngifike ngizothatha isikhefu njoba sengishawe kanje sengihlale nezinsuku ezingaka la ngizophuma ngiqalekile umuntu oqala engizoya kuyena uyena lo muntu manje mengibayisa kuyena lo muntu labantu kuzo angcono baba kangishaye kanje uyayibona manje sebengibulele ngenduku uyayibona into ezongisiza ukuthi ngiphume la ngizokwenza njani ngoba akayimisele ngokuthi nje wona mntu mhlambe nesonto ncane usazokuhlale la professor ngisazi noma ngihlale kanjani ngihlale ngesayidi noma ngihlale kanjani angisazi yabo lonto sengisenkingeni ngithi into ezongisiza angenze njani ngamane ngathi uthi ngitoilet ngihleli khona kanje iyona phela into yangiboha le ukuthi kwanuka manje la wayibona ngisho ukuthi manje sengimane konakala la kathiwa konakalani wena usumane wabhosha manje njengoba kunama office la ngithi wayibona lonto basema office abo manje bezwe elinye iphunga phela la manje ngoba ingaphakathi wasizwa yindle ngasizwa yiyona mfethu ngoba baze bangikhipha ngalokho nakhona kufika iveni yamaphoyisa uyayibona lonto ukuthi kanjalo angivalelwe iphoyisa lithi ngeke lo muntu uyanuka futhi useshayiwe icala ukuthi ngithathe lo muntu ngimise police station mina
basho ukuthi useze wenza kanje Senyile. athi manje uzongena kiphi iveni ke funa la manje angene kule veni lena hayi bona ndoda ukuthi wenze njani ngaye ngoba ngeke asakwazi ukuboshwa message wayibo lonto professor sengiphelele ngisha amandla iwungi yodwa ushawa arrosta iyakusacisa mina ngishawa arrosta ka 3 days ukuthi angaze ngibheme ngishawa na indlala sengidlale ngingadli insuku engaka wayibo lonto lokho sengichaza ukuthi na professor yonke lento yenziwa yini iwunga uyizwa lonto yonke lento yenziwa iwunga awubuke nje ukuthi mfethu sengaze ngibekezelela induku mfethu ngokuthi ngifuna ukuthi ngiphume ngibheme uyizwa lonto ngaze ngasizo ikona ukuthi ngitoilethe ukuze bangidedele bangikhiphe ngaphakathi uyizwa lonto and futhi professor le ndawo ngangikuyona indawo ephezulu wayibo lonto ngaphandle mengiqalaza kanje ngibuka irank laphana kukude phansi uyizwa lonto professor ukube labantu ukube ngakwazi ukuyikhipha kulezi zinto lezi ngoba ngangilokho ngizama nami uthi mhlawumbe ngaphakama lento ngubadonse ngaphansi ozankosi mengaphuma la awucabange sengiyibuka ke le ndawo ukuthi ngangizofa laphana ngoba mina ngizomane ngifuna ukuyogxuma laphana mase ngiqaqekile mekuthiwa ngiyaqaqeka awucabange ngiboshwe izandla nenyawo kodwa ngifuna ukugxuma endaweni eshona phansi futhi ngangizogxuma uyizwa lonto kwayinhlanhla le ukuthi ngingadedeleki yabo ngingakwazi ukuyikhipha kulezi zinto lezi mfethu awuchazele umbukeli mfethu uma kusa kwahlwa okokuqala kwahla kwesibili kwahla kwesifo still awufuna ukusho ukuthi izinto ikuphi izinto sengishilo nje phela ukuthi izinto zikuleli phoyisa ngiyayibona lokho ukuqamba amanga lokho usungazufa mfethu ngempela ulele phe kweqiniso ileyo nto ke mfethu still usakhanda iplan lokuthi ileyo nto ke mfethu ngoba kahle ngase ngishilo na professor kwakhona omunye oyidida inkulumo yami wathi hayi laba abantu kanje bafike bathi izinto zilaphana befuna ukubaleka uyayibona wayilahla lapho ngoba mina ngase ngivumile sesisoya koyikhomba izinto uyabona nalo bagcwalwa yilo mqondo ukuthi mina ngizoba ngiyalaphana ngifuna ukubaleka uyayibona lonto phela laphana kudayiswa yabo lonto noma ngifuna kubayisa igebengwini zami into enjalo uyayibona lonto wathi hawo wamana ogcwala lo mqondo lo nami ayingamane ngisale sengiyikhipha ngoba kahle bese ngithi hayi ngiyayivuma lezi zinto kodwa lo nje bese ijika indaba nami ngasale sengiyijika ukuthi lo muntu lo ngisazoya kuyena futhi plazike labafethu labana banemali wena professor abanqene ukuthi musikothe nje fethu mabefuna ukukunqoma bakunqoma kalula uyizwa lonto fika ungidayisela izinto wena wayibo abantu abakunqomela ukuthi uyabakweleta uyizwa lo ukweleta 30 rand ubakweleta mina ka ucabangeke mina labantu baphatha ama drugs sengizofika namaphoyisa nama security shooting ngizobabopha uyibona lonto ukufika kwami nje nephoyisa lapha ne security shuthi mina kusafanele ngibonakale ngakhona lapha yabo ngoba kushuthi ngusamdenja ngibopha abantu abadayisayo yonke lento ukuthi bekuzolanda ilento lena ama laptop kanjani indaba ekade izobe ingasazwakali kahle uyizwa lonto mina kahle bengizobopha bona ngoba bedayisa isidakamizwa kushuthi ngumuntu okunqonya ngoba phela kuzofika sala sekubonakala nokuthi kunemkhuba enziwa la kunemkhuba enzeka lana why bedayisela izinto laba isisolanda izinto la mase siyafika gcwele osikhotheni and futhi abantu bangaphandle laba yabo bayazi ukuthi banobutsotsi wayibona lonto bafu esidumbu amadoda udumo kayiphele rank amadoda udumo kayiphele ema police station udumo kayiphele ibhedlela amadoda udumo kayiphele ema location madoda uyidumo kayiphele emgaqweni awumadoda isidumo madoda yabona ligama lesidumo hayi uliphendulile ngakubuza ku episode 1 leli igama lika sidumo livelaphi hayi ungiphendulile usidumo ngempela uyidumo kayiphele wesidumo uthe kwathi usushayiwe uphelile kodwa ubuthi mawunikwa imali kunokuthi uyasibhedlela wena uthatha imali uhambe uyobhema futhi ngamanye amazwi imali iyisitha somuntu obhemayo imali professor mfethu ngasho kanjalo mfethu ngoba mfethu awunendaba ukuthi mfethu senkingene njani mfethu
kodwa nje mfethu uma uthola imali mfethu ngeke ucabange ukuyisiza wena ukuthi ngoba ngisenkingeni kanjena bayibononto ibidinga imali engathi mfethu ngathi uma uthola imali mfethu lo muntu okusizayo kubo wena ozokwenzela mawuthi umgoqo ukuthi ucela imali ukuthi ngifuna ukuya esibhedlela ngoba kanjena ngiyaqhuka uyabona ngoba menginika imali ngeke ngiye lapho yabona mina professor njengoba ngilimele la angase ngihlangane kangaki nosisi wami shutha ngithi esibhedlela ngangikade ngiphume ngingakabi isikhathi sokuphuma yabo ngisafake lento eyisibambiso sika khonkolo kwangeyona ukhonkolo kwakuyisibambiso ngoba vele ngisala ngaphakathi esibhedlela yabo angifakile ukhonkolo straight so manje kushuthi lento le njengoba nje ngiphuma nalento iyavokomala lento ingcolile uyabona lento ivokomele lana kuyakhombisa ukuthi nje ayisekho right njengomuntu ophila futhi ukuthi ungafaka le yanto leyane kanjeyana uyayibona lonto futhi angibone usister kanje nopho ukhonkolo yabo lonto ithi hayi manje sister ngisuke ngashawa imali yokugibela kahle kahle bekufuna la ngibuye plus sinawo futhi amaqhinga okuqamba amanga yabo lonto umuntu azathembe bekufuna la ngibuyele esibhedlela nini izolo sister ngashawa imali ngangakwazi yabo ukuya esibhedlela kushuthi inkinga ukuthi ukhonkolo ube nje ngoba ushode ngemali yokugibela esibhedlela usuke nginika u200 ekseni kuvuke kuya esibhedlela ukhona uzoshintsha ukhonkolo uthole namaphilisi wahleka wedwa wena professor ngahleka ngedwa kulo 200 wathi ulambile ngathi mina hayi ngiright sister amaphilisi unawo nginawo amaphilisi yabo ujahelo 200 angazi phela ukuthi uzonginika malini ngibona ukuthi mina yabo nje bengibuza ukuthi ngilambile uzongithengela ukudla angithengela amaphilisi la seduze kwasesikala angithengela amaphilisi egcineni mase nginika imali encane uyayibona lona mase ngibalela lezi zinto uthi awu sengithenga ukudla njena akuthengela namaphilisi uyayibona lona ukudla right ngiright amaphilisi right eyinhlungu hayi ngiright phethe amaphilisi ngigrand nginawo hayi suka ngishayisela u200 ayincane professor lapha amaphilisi anginawo ngangisanda kulimala futhi bayibona lonto afuneka la njalo ebusuku ngisenkingeni yeinhlungu bayizwa lonto professor ngwathe nganga ngisho lawa ka5 rand ke inhlungu noma ngithenge ama disprin noma yini professor ngathi ngangayunga yonke leyo mali le ngayibhema nje yonke ngangqonga ebusuku engayicabanga lamazwi sister uthi amaphilisi right ngathi hayi ngiright wayizwa lonto ngayicabanga lento uthe kube ngithela amaphilisi akangithengele ziyangishaya manje inhlungu la ngiyaqhiqa siyaxoxa nalo mina ngisekho sengilalele lento yabo bengisengithi mengishawa inhlungu professor ngimane ngithule ngingakhulumi ayibona lonto ngimane ngithule sengithulike manje yabo lonto bebazi nabo yabo lonto ngilele sengithule sengiyakhumbula lamaphilisi ade kukhulunywa ngawo ngithi hayi ngizowathenga ekseni mengivuka ngiyabhema le mali esele ngiyophanda nginje esibhedlela ngingena indaba yakho eyiphindi ngibone awu still namanje futhi ukhonkolo ngithi mina lapha kushuthi yangixosha security kwathiwa kanjalo kulona usuku lami angifike ngedate yami ngathi ngivezile kwathiwa thina sibuye sigange lana mesiza ibhedlela ngcono umuntu mayefika ngedate yakhe wayibona lonto idate yami kushuthi bisidlulile wayibona lonto shuthi na njengomuntu wakini-ke kuyazwelwa wayibona uthe manje angisenayo futhi imali yokugibela yabona aphinda ngihlabe ngo200 kusasa linini usuku lakho ngimane ngilakhe libe seduze yabona ukuthi hayi phambi kwakusasa lona usuku lami ithikithi ke lisele esikhwameni sami lapha la ngihlala khona alright angishaye ngo200 yabona hayi uvuke kuyesibhedlela kodwa ayisabukeki lento nami ngiyayibona professor uthi sekukho ngaze ngathola ispray lesi zokubhala esimhlophe engawushinga ispray la ngoba isingcolile bayibona lonto isingasabukeki nje ayishanga ispray tshena uthi ngawungqonqa nalo 200 ngawungqonqa nalo uthikhohlwe izinhlungu zasebusuku inhlungu zasebusuku ke angazi njengoba ngikutshena ukuthi lento isilima ngalendlela ukuthi phethe into ezokusiza umane mfethu ungayiboni uyibone into engekho mfethu yezwa mfethu ngawukhohlwa ke manje lamaphilisi la ukuthi noma ngithenga amaphilisi ke nje mfethu ka10 rand mfethu yabo kodwa ngiyithola le mali
hayi into engizoyithenga nje bengasayixaki-ke ngongibuza indaba zokuthi right ukudla yini kwasho wacima ngoba vele ayikho into engizothi ngiyashoda ngayo ukudla ngigrand amaphilisi ngi-right nginawo esikhameni yabo leyo nto so kusho ukuthi imali kuphela engamnika yona yabo leyo nto leyo mali yonke professor iye ungeni yizwa leyo nto iye ungeni into engihlezi nje ngiyicabangile ukuthi ngizobhemana yayizwa plus-ke njengoba ngilimele futhi kanje angisakwazi ukuyiphantelwa yayibona shuthi sekuyikona ukuthi ngiphante kubantu basekhaya le nto engisho ukuthi ngiyesibhedlela kusasa ngiyesibhedlela nini yayibona leyo nto ngiyoshintsha ukhonkolo yayibona leyo nto safuna la ngihambe ngesibhedlela ngala ngiphinde ngiye ngala ngithi njengoba ngikhomba indawo eziningi nje funa la ibe ningi imali ngoba ngiyagibela ngikwazi ukuhamba ngithi yabo le nto ngiyehla ngenyuka ngiyagibela angicabanga ukuthi mina nalabantu engibagqilaza ngilokho ngibafuna imali baney'ndleko nabo bayagibela njalo ekuseni yayibo leyo nto basho awumcabangeli omunye umuntu uyicabangela wena ukuthi mekusizakale mina iphelile ukuthi wena professor nawe nomndeni wakho funa hayi akufiki lokho kumina kufika ukuthi nje ngoba nje uprofessor uthi uzongisiza hayi yonke into sengiyiphosa kuyena uprofessor hayibo leyo nto isixubha nginaso ngitshela uprofessor hawu mfethu kade ngikupha i-R100 izolo usuhlule ukuyithengela isixubho uyayizwa leyo nto mfethu awo nje mfethu yazi bafuna nomunye umbuzo shuthi manje usuwuphendulile ukuthi shuthi manje umuntu uma enenkinga kusuke kumele kwenziwe njani kodwa usukuphendulile lokho bafuthi ngathi ungamenzela lento ayishoyo ma ukuthi ufisela ukumsiza mfethu ngathi ungamenzela wena so manje lento oyikhuluma bafu kungenza ngathi ungitshela ngamanye amazwi ukuthi njengamanje mina kumele ngiye nawe kandengezi ngiyokukhokhela khona eneke yabona ngalapho-ke professor sengisholo mina njengomuntu hayi ngalapho mfethu ukuthi ungaka ndengezi cha sengisho ukuthi kumele ngiye erank yakandengezi mina ngiyokugibeza uhambe ukuze uzohamba sengizama ukubonisa ey'ntweni ey'njalo ukuthi abanye abafethu imali bayifuna ngey'ndlela ey'ningi yayibo leyo nto mina professor ngoba ngiyimisele mfethu yayibo leyo nto uma uthi uzonginika imali ukuthi ngigoduke ngekhaya lapho uyangisiza mfethu imina sengiyilimaza-ke kodwa vele bengichaza into enjalo ukuthi mfethu umuntu umethi ufuna usizo ey'ntweni ezomkhiphisa imali lo muntu ocela kuyena hayi uhlala ngesikhathi mfethu ngoba leyo nto ayikho le nto ayishoyo embodana hayi story unga nje uhleze namacebo okuqamba amanga wayibo leyo nto abafethu baze baboleke imali kubantu emalokishini noma nenkinga ekhaya kanje into engekho wayibo leyo nto Osidimo kayiphele ngikudla ngembuzo manje ngoba sibhenga sekuphelile ku episode 2 usitshela ukuthi wathi uthunywa amafutha wafike wena weba amafutha uma sekuzwa esezwa lo muntu uthi wena ushayela ukweba amafutha wathi lo ekuthumile ekunikile imali lo engithumile showcase wayisola ngoba ngagcina ngilokho ngimbalekela yena nje emqondweni wakhe lo sevuko yilo sathane wakhe ngihlezi ngimthuma izinto ebuye nazo ayibona kodwa kungixakayo bengamnikile nje imali engaka ngoba ngiye ngimthume ngemali eko-200 abuye namhlanje ngimnika u-100 uhamba kabuyi wayibona plus thina sinamaqhinga-ke mfethu noma ngamtshela kodwa showcase wezwa ngabanye abantu uthe sibona uba neshawa laphana ayibona nto wamane wabona ukuthi hawu kushuthi usentshontsheleke ngoba uyazi na ukuthi shuthi kahle na professor umuntu loyo osebenzayo la ePine Town odayisayo yabona umdayisi manje uhlezi ezizwe izitori yabona lonto umuntu nami obengisiza into enjengogawula yabona lonto angithume izitolo yabona lonto angilambi nje mfethu nemali yangiqinisa yabona lonto umuntu kanjalo wena mfethu intenzo ukuthi size sijwayelane naye yabo lonto angithume akwazi ukuthi angithume ngezimali wayibona lonto uke wakhala ngokuthi ekwaficala igwegwe zikubulala ngento awuchaze lo mbukelo sekhaya ukuthi yini isigwegwe obani laba babizwa ngezigwegwe igwegwe mfethu sibiza lo muntu uthola ukuthi wena mfethu ngizofike ngikutshontshele wayibona lonto ekugcineni usufuna ukungishaya usuyisigwegwe wayizwa lonto kodwa wena okade kahle isigwegwe nguwe la ontshotshela umuntu
kodwa manje lo sefuna ukukushaya sekuyena isigwebo manje ulimi wena mfethu lethu thina amaphara ukuthi abantu nje mebeshaya umuntu oyiphara futhi igwegwe lezo abantu abayigwegwe kodwa ngizofika ngikutshontshele mina uma usungifuna usufika ekhaya uzofuna mina ngihambe nemali yakho noma ngihambe nefoni yakho mina ngizotshena abafethu ukuthi ekhaya bese kufika isigwegwe babo ngeke ngisho ukuthi kufika uprofessor khona isigwegwe kade sesifikile ekhaya bafethu singifuna uthule sebeyazi ke nami ngithi isigwegwe ukuthi umuntu kanjani kodwa Yesidumo idumo kayiphela erek amadoda idumo kayiphela ema-police station. Okay, abantu bayakhala ngalokukhuluma kwenu. Yabo lonto. Uyayibona lonto mfethu. Uyayibona lonto. Ivelaphi lento isukaphi? Why ulimi lweni nonke ninenhlala emgaqweni ungapheli uyayibona lonto mfethu. Uyayibona lonto professor. Masikhuluma. Yeah. Mfethu uthi isikhathi esiningi wena mfethu sesajwayela ukuqamba amanga uyayibona lonto nakho ukuthi uyabona lonto mfethu sajwayela ukuqamba amanga wena mfethu manje isikhathi esiningi mawuqambela umuntu amanga ufuna ukuthi mawukhuluma kuthembe uyayibona lonto ngoba usukumqambela amanga ukuthi mhlambe ufuna something lento oyifunayo uyayibona lonto manje mengiqambela amanga professor mengikhuluma ufuna lungithembe uyayibona lonto ukuze ngiyithole lento engiyifunayo ngoba mengizokhuluma into eqondile ukuthi professor ngicela ungiphe imali engaka ngifuna ukuyobhema ihunga ngeke uyenze leyo uzothi hawu imali yami uyoshisa uyobhema ihunga lento singangayifuni kanje yebo kanti mengithi professor mfethu ingane yami iyagula mfethu kanje uzozwela ukuthi mfethu ugulelwa ingane ngeke mfethu yabo nama nginayo imali mfethu ubufuna imali enkulu nawo 200 kodwa mfethu awuzame ngalo 100 mfethu mhlambe uyayibona lonto ukuthi kuyashesha mengikhuluma ngento ethe ukubaleleka kunokuthi ngithi nje professor futhi lento kayayibona lonto inogoqo phakathi exactly umzali ekhaya makuhleli kuqala ingane yomfana izwakala uyabona lonto uyabona kumele kwenziwe njani kumele kuvulwe amehlo funa la bheke esikoleni kufuneka something imali mana nokuthi ngithenge something noma siyahamba nesikole uma ngizoyikhokha esikoleni imali ngizoya esikoleni mina ngiyokhokha uthisha ubani ofuna ukuthi ngiphathele inamba yakhe uphatha inamba kathisha ke lonto yabo nje ugoqo nje lokufuneka kwemali mfethu hayi bafowethu baphela isikakhulukazi ke lento yenziwa ilaba bafowethu labo thola ukuthi vele madladleni ugrand yabo ekhala kusheshe kuzwakala hayibona lonto thina esiyinkedama esishizilayo asivamisile ukushana lo goqo thina sivamisa ukuthi wena mfethu sincinze uyayibona lonto siyancinza isikhathi esiningi thina ezazi ukuthi mfethu asimili kahle madladleni siyancinza wesidumo kayipheli madoda okay angithi uthi kwaSanti wathi usuxoshiwe kulo associational driver ko wayodrivela kaSanti ubani wakuceba kaSanti ukuthi hayi udakwa ihunga lo muntu lo shithi laphana wena mfethu kuye kube nalento ukuthi wena mfethu ngasekhaya mhlambe mina njoba ngisebenza nje professor siyazana nawe le nkampani engisebenza kuyona ineyimoto eziningi professor Pethu wathi angimzamele isikhala uyayibona into kanjalo professor wefuna isikhala Pethu uhlela kasebenzi noma umfowethu engizalwa naye usenencwadi uhlela kasebenzi uyayibona lonto Wathi ngimkhulumele lapha mhlambe kaBhengu uyabona lonto manje uyafika kaBhengu awusekutholakala udriver omusha awu lo driver omusha usuka yena kahle usikhatsini hayi awu bafethu seningaze nithathe umuntu othola incwadi izolo lo kuthiwa udriver omdala lo beshayela kandengezi uxoshwe yini ke kandengezi siyaqala ke indaba iyavela ngoba ngeke bangafuni ukwazi ukuthi ngoba ubeshayela nje yini esimgcoshile uyayibona noma ugcoshiwe kuphela umsebenzi mekuphela umsebenzi ubona wonke ama-ona laphana nje akekho kosomqashake aze ezelana noma association straight ngeke something wrong
gcine sekutholakala ke ngoba phela nabo bathi bafuna ukuthi uzufike lana wena kanjani bagcine sebethi okwami ke futhi kwakulula ngigxoshwe ioffice yebo lonto angicabanga ukuthi association no association basebenzelana for ukuthi ngeke ngithi association ungayazi number association walapha bazofona babuzeni amazi ubani kanje siyamazi awu ngoba beshayela nje waxoshelwana hayibo loyo ngeke uwehlisa isithunzi so driver driver ubheme unga izolonto baqale nabo hawu ubheme unga kumase kuba nale nkolelo balala eyiteringini beshayela bamane balale hawu wayibona umsebenzi ke lapho ke hayi noma ngakuthiwa kanti noma ngakuthiwa yakini imoto kodwa ngeke udrive association ubheme unga make nje bazi ukuthi ubheme unga must ukuthi uyeke ukusebenza ngoba kushuthi manje impilo zabantu isengcupheni into engisathi ngifuna ukuyibuza leyo mfowethu ukuphatha umphakathi udakwe unga kunamngozi iboni because bayalala vele abantu bayo ubungozi neprofessor abukho kodwa ubungozi bukhona kubantu abangayibhemi ungabangayazi bazi ukuthi angithi thina mase sibhemile sika so senza kanje yathinga manje thina hayi ngoba ukuthi sisuke silele uyayibona lonto indlela oyizwa ngayo lento oyibhemile ukuthi ngienjoya kanje uyayizwa lonto ngienjoya kanje hayi ukuthi ngisuke ngingaboni ngisuke ngizwa ngibona ukuthi ngiyathanda amehlo ayazenzakalela kodwa hayi ukuthi uma sekwenza ku driver kuyenzeka vele kodwa manje usuku concentrate uyazi ukuthi uya drive indle ngathi ulibheme idam udriver belibheme idam angithi insangu mfethu insangu biyaziwa njengesidakamizwa nje mfethu esidaka nayo kodwa beyibhema abantu beshayela ngithi bebengabona ubungozi hayi ngeke ingcono insangu mfethu ungazi mina khona umuntu okefikela sokwenza episode afika lala straight kangathi ngidelete ngicine ngingaqhubekanga nayo isike yakwenza le nto too much kungcono makufika umuntu obhema irock ngoba ufika ne-hype nomdlalo lo abe ungabahluleka ukukhuluma la namuzela ngothela umzongqatha nomphakathi lo alale straight la kwetafula ngithi nayi inkinga angithi ayibona ke lonto yona ke lento neprofessor umuntu azayibona ngazuthi hayi ngeke angisaphephile mengagibela imoto ehamba lo uyayibona lonto ngoba manje uzolala esteringini uyayibona lonto asiginga nemoto kanti sometimes hayi ngoba kahle hayi ngoba usukelele uyayibona lonto ukuthi angazi ngingayichaza kanjani lento umuntu ayibona ukuthi yona vele kuyirisk lento le ngoba kukona lokuthinga kwami kuyenzeka sometimes ngicine ngizumeka ngempela uyayibona lonto kodwa ngikholo ukuthi ungazumeka esteringini kuthiwa yini Tafaland usuke useTafaland usuke upheshe uyabona lonto kuya ngezo lithandayo ukuthi iliphi izolithandayo uthi hayi ngiseDubai hayi ngiseDubai mfowethu uyayibona lonto mfowethu wathi omunye ngiyaflya malume Thailand mfowethu kanti manje ayikho leyo nto mfowethu hey mfowethu hayi bra hayi leshani omunye sidumo wathi ngiyaflya malume yes uflya kiwapi akaze aligibele ngisho lelo bhanoyi uzwa kushiya ukuthi kuyaflya esidumo madoda awungitshela ukuthi ayini unga ixabanise nabantu abakuthandayo uyakhumbula le ndoda eyayibhekelela ushayiwe ukubhemisa ikhayisa igceke bona usufika uJoji ifone lentombi yakhe kuthiwa yini ukuxabanisa nabantu abakuthandayo ngempela ngokweqiniso ingoba mfethu ithina ehluleko ukuyiphatha ngoba ngibona ukuthi wena mfethu ungikhonzile ngithi njengoba ungikhonzile uyangikhululekela kahle mfethu abantu ufuna la bayi-understand lento ukuthi mfethu umuntu obheme ungamuzwana naye ungamthembi ngalendlela ungazi ukuthi wena mfethu uzugcina usumthemba njengomfake ephaketheni kakhulu uyayibona lonto ukuthi usungangitshela ukuthi wena uzongishiya endlini uhambe uye esitolo vele uyothenga into esizoyidla hayi ungamshiya endlini mfethu ngoba manje ngishe ngayimisele ngokukutshontshela shuthi usuyamjuda uyayibona lonto ngoba ngaso sonke isikhathi hlezi sinamaplani ukuthi mfethu ngizoyithola kanjani imali yokubhema angithi njengoba ngize kuwena mfethu wena uzongishiya endlini ngize kuwena ngizokucela something uyayibona lonto
angithi Yeah. njengoba ungishiya endlini wena uthi hayi mfethu ngizokunika ke lo 50 rand kodwa uthi ngiqale sithola into esizoyidla Yeah. ayibolona hayi indaba ungathona silule ngiyawo mfethu esitolo manje mawuthi mfethu ongilindeke ngiyabuya uyayibona uzobuye sengasekho kwesinye isikhathi uyayibona athi uyangibambezela umuntu usafuna ukwenza amaqanda washa kwacima yabo nje wena uthi usiza yena ubona ukuthi uyambambezela usazothosa iqanda ngiqaleke kanje mfethu ayingeke mfethu usazothosa amaqanda ngiyancebeleka ngeke mfethu into yanini ngiyophema nini mina eshawa ya roast ebeyilula kanti angijabo ngesikhathi umshiya endlini uyasho ukuthi ngiqalekile mfethu anawo ngisho indlela yokuhlala yabo nje bethu uzomana thuthuthi uyayilula wabona iStandard Bank mhlambe nayo siqathakile uyilalela ebusuku semali saqathakela phansi athi metha ngoba imali nje le meke wasondela kwena wathi metha umbhundo wemali ngoba angazi kuyobe yini momfica ngoba awunqena ukuthi uphambane naye egate hayi mfethu ngisawuthenga ugwayi lesitolo seyahamba sukhuluma ukugcina naye ukhuluma ukugcina naye ngoba nawe kungasheshi nje ukufika ukuthi ayibothi ngibheka imali yami yabo hayi ngoba vele usafuna imali kumina usakhona kanti u50 rand ubona usumncane kakhulu ubona isincane le mali uthi ngizohlala lana mfethu yebo usehambile mfethu and futhi azi ukuthi la uyomfica khona mfethu kancane ukuthi imali uyithole ngoba uyiphika ngisho isakhona esele uyayizwa leyo nto mfethu sinezinye izibindi thina mfethu beta futhi nakhona esenziwa iwunga uyayizwa leyo nto ukuthi mfethu ungabekezelela mfethu ukuthi ngishawe mfethu ngize ngicishe ukubulawa 500 nakhona esengudlile kwasala u200 kuthiwa letha lena ke sele hayi kwayiyona yikho ikhona imali usuyinyusile inkinga nje uthi njengoba sengishayiwe yabo ukhala nje mfethu ngokubhema uthi plazike musu ushayiwe professor ngazi inhlungu zimane zibe high yabo lonto kube ngathi no gift uphelile egazini yabo muqeda kushawe ngathi nje ungahlala phansi wena ngithi ungabhemi ukuthi nje muqeda kuba nenkinga ngathi ungahlala phansi urelax wenzeni mhlambe ushaye leyo nto emnandi oyithandayo ayibonto uyirelaxele nje wena ngathi ungahlala phansi ubhemi unga into esemqondo nje le ayinkinga le ungayichaza kodwa usuyichazile wonke benginombuzo obhala ukuthi ungayichaza uthini ungakumuntu ongayazi cha mfowethu uyichazele yabo nje izitori zakho mfowethu kuyichaza ukuthi ibikhipha ngisho esibhedlela ukumele uyosizwa yabona ke mina leyo nto mfowethu isingenzile mina mfowethu wesidumo ubu driver wamatekisi udrive umuntu owaziwa yona wonke umuntu driver nje uyaziwa ayikho umuntu odume nje ngodriver udriver udumise komdlalo webhola ukuhlangana nomuntu obekwazi usa driver ekwazi uright kuye kuthini kuwe mfethu abanye ngibabalekela bacashela omunye ngithuke sengishayelwa wena ihood makehlane omunye siduma mfethu hamba kanjani pap ebedlula omunye ngithi ngiyambona ngoba ibhasi nje leyo angimazi umuntu ohamba ngebhasi ubani ohamba ngebhasi mhlawumbe umuntu oyidrive itaxi wabona upgrade use driver amabhasi wabona ngathi sengiyabona balo mfethu ehamba kanjani market usapho bemali eshandisi le zishabe mfethu namangazi mfethu ayibona awuthinta encane lapho obvious ukuma kwakhe nje mfethu singaqali ngisho indaba mfethu ngizama mfethu yabona hawu mfethu kona ngibelele lokho ucela ungisize futhi into itoni mfethu ngilambile obuyazi phela umtshela ngeke ungizothi mfethu nawe ngitshela ngale shandisi azo ngeke ngiyeza ukuthi ngitshela ukuthi ulambile manje nje sekuyona indlela yokuvika mfethu ngithengela igawula mfethu noma igwinya mfethu ayibona uyazi njengomuntu okade agcine nazanayo naye awuzodalwa ayibona le shandisi brat bafu uthe kunemali u10,000 owawudla ebusuku unkanko wabafazi
ngakusasa awusufuna ukuyocela ukuboleka imali kuanti wakho lo 10,000 othola ebusuku awutholakale kanjani ngobugebengu awungivele ngabona uthi awukho 10,000 ongathi uthola ebusuku ubugebengu kahle kahle uyidumo kayipheli madoda kahle kahle le mali lemfethu kwakuyimali yesikole ayibolonto kwakuyimali yesikole njoba kuyimali yesikole isikole siyahamba ayizwa lonto kuyakhokhwa imali ihlala eklasini la uthisha futhi ngisafunda usafunda uyidumo sakuthemba njengoba kwaba uthisha ihlala eklasini lapho ihlala eklasini imali kusho namfethu ngilokho ngiyibuka nje la ibekwa khona ayibolonto ukhala kanjani kanti manje uzofika lo sathane weyungu ukuthi hey wena dubona imali emini ekseni ayibolonto inhliziyo ake ngiyoyibheka le mali ukuthi senze ukuthi usevela kahambi nayo kanti vele usebeyishiya imali sathane-ke mfethu wedimoni thathi yani imali erongi iy'ngane kusho ukuthi ayisahambi manje nesikole kwaphoqela ukuthi usiyaza uyidumo ufeyilisa imishini mfethu iyafeyila manje imishini manje kodwa kwaphoqela ukuthi iy'ngane thina sikhokhile sifuna ukuhamba usection ashaya iphakethe uthini wena makukhulunywa lana nami nginalokho ngifayitha nabafayitha ukuthi sikhokhile sifuna ukuhamba ukhokhile wena ngangakhokhanga kwaba nomunye umfethu-ke nje waba nebhadi nje kwamane kwasolakala yena yes kwasolakala yena lo mthaka lona yini ile nhlobo le ukuthi wena mfethu esikoleni ufuna ukuduma ngokuthi iyabhema ayibo lonto ufuna ukuvunywa ukuvunywa ukuthi hey uyabhema lona yabo lonto kwashe kwacima kanti manje isikhokho kanti manje useyifaka nasenkingeni-ke manje ngoba zasolakala izona lezi zinto lezi waphinde wayilahla-ke lento nangomsombuluko wafika nganoma uyithengelwe kuba noma uyithengele yena yini udikhizi omusha yagcwala lento ukuthi mfethu yena lokhu ade kukelwe ibhlukwe usenebhlukwe elisha bafethu niyakwazi ukwenza usungantshontsha ngisho imali yesikole sekuphawula mina-ke imali yesikole pho baney'bindi abafethu ngiyasho ukuthi imina loyo uyidumo kayipheli madoda wagcina icala kungelakhe icala lagcina kuyena nje ladla yena kwaze kwafika ngisho amaphoyisa imbalo yabononto kwathathwa iy'tatimende kwenziwa izinto ey'serious abona ukuthi hayi ngiyaboshwa-ke la ngoba sekufuneka ney'nto ey'njengoma-fingerprint kanje kusho ukuthi icala ngiyaboshwa-ke mina kwagcina nje kuyinto ephele kanjalo nje mfethu yabo ngiyitshena ukuthi hayi mhlawumbe izothi uma ngiboshwa lana ngoba sibuye siboshwe phela uma ngiboshwa mhlawumbe into ezovuka hayi angavuka kwagcina kungavelanga ukuthi wena kwagcina kungavelanga kwavele ekugcineni ngokuthini nathi sixoxa kakhulu kanti ngizomane ngikhulume nomuntu orongi yabo nakhona indaba misivela sekuvela kuyinto engasathemba-ke esengasakholakala ukuthi ngempela iwena iqiniso yini ngoba iveza umuntu esixabanayo naye ayibonona yabo ukuthi ngoba nakho wena wophela usho kahle oba wantshontsha imali yethu sihamba nesikole wena phela wathatha imali yesikole yabona iy'ngane ey'ningi ziyathuka hayibo wena wathatha imali yesikole hayi igcizelele lo mfethu lento le ihambe le ndaba izifike kwabakhulu ukuthi hayibo nangu umuntu osolekayo ayibonona manje inkinga isidla yena lo mthaka lo ivele sekungeyakhe sekuyeyakhe noma sebeyizindaba yami ayisakholakali plus vele lo mfethu seyisho siyaxabana yabona ukuthi wena mfethu awuvungizonda wena usungaze ungitshela ukuthi ngathatha imali yesikole ukhanda isitori ngoba uyamazi umuntu wathatha imali yini ufuna ngishawe yini lesikoleni noma kanjani yabona nami sengiyaphika uyazi iphara mfethu ngaso sonke isikhathi uyayivikela nje wena uyivikele ngoba njengayo lento le yenzeka ukuthi mekushawa abantu la uma bengafica mina nje bethi bangishaya
Ngizophika futhi mebengathi bamfuna umuntu obabamba inkunzi manje lana ngiyamazi mina. Awu ngavuma manje ngiyamazi ukhona la ngaphakathi. Asabe ngiyonikhombisa. Angithi ngiyazi ukuthi ngebangene ngaphakathi. Mase ngifika lapho sengibabona nabo abafethu. Hey bona ngisukela nini. Ngimbone lo muntu mina. Yabo. Ngiyazi ke lapho sengabaleka ngiyekubafethu. Mase ngiyayichaza indaba ukuthi hayibo udlala ngami lo bangazi phela abafethu ukuthi angibambe inkunzi wabonto kahle kahle phela wethu nalaphana labafethu ababambe inkunzi hayi ngoba nathi sibathanda uyayibona isimo sokuthi ayikho into esingabenza yona uyayibona ngoba sihlala nabe ayikho into esingabenza yona kodwa nathi asifuni lento abayenza ngoba manje babamba ngisho osisi siye sithi thina mfethu ukube kuya ngami ngabe ngithi mina mfethu ungambamba umuntu osifazane bamba indoda uyayizwa lona yes yana ebhathi indoda yazi ngoba ni professor akuzwakali nje kahle mfethu beniyobamba inkunzi bafethu kodwa abantu enibabani mhlawumbe niphethe amafoni awu 3 4 wonke lamafoni abantu besifazane indaba bafethu uyayibona lonto akukho ngisho indoda eyodwa nje la lamafoni wonke amafoni abantu besifazane ekubeni nani nosisi mfethu manje nami nginosisi aba bonke isikhathi esiningi abamba basebenza la eThekwini uyayibona lonto manje ngiye ngicabange naleyo nto nje ubhuti wami usikhotheni kodwa ngikwazi ukubanja inkunzi eThekwini ayizwakali nje leyo nto uyayibona lonto inhlamba bafethu bambani nje bafethu amadoda niqinise ngasemadodeni hayi bantu besifazane mfethu ayizwakali nje leyo nto professor ukuthi mfethu isikhathi esiningi nje umuntu uyezwa mfethu umuntu osifazane uyakhala ubanje inkunzi uyahayiza uphenduka nombana ngithi awukazi uyinake leyo nto umuntu osifazane ngiye ngixakwe yilona ke mina ngithi mbambeni impela ke lo mfethu amanathule ebanjwe inkunzi mfethu athule uyekezwe mfethu abantu bejahwa la mfethu mina nje osisi bami ngabatshena kahle ukuthi nje mobanjwe inkunzi ohayiza nje mfethu uhayize nje impela engathi ufelwe uyayibona lona ngoba manje uma nuthula uyahamba umuntu aza ayosithela nefoni yakho yebo kanti muhayiza mfethu umuntu wesifazane ke kakhulukazi phenduka lonke ithiku leli ukuthi hayibo ukhalelani umuntu wesifazane nangu sikhothela baba indoda bangayinaki nabo usikhotheni wabolo kanti mayikhalesha ithi foni yami uyithola manje uyayibona lonto manje kuvungame wonke umuntu wakhala umuntu wesifazane nje uyayibona lonto ivemba manje omunye bayibambamba phambi kwami ke professor wathule ngazi ukuthi mfethu angazi yini engazi ukuthi mfethu hayibo kuukuthi ngikude professor sengifisa nokumtshela ukuthi awumemeza phela sisi nawe awusuthula nje kanjeni uyayibona lonto bayithi kamnandi kanjani uyena wayikhiphela yena esikhwameni wabaningi bamsabisa nje ngomlomo uyayikhipha esikhwameni wabaningi bawela umgaqo ngikude professor ngiyasondela kuyena sengingena phela angikwazi nami ukugijima yabo ukube ngangikwazi ukugijima ngizogijima nje impela ngeke ngithi sisimemeza labantu ngebawele lapha emgaqweni ifoni yakho ungayitholanga ngifika kuyena usisi sebesithele ngisho ukusithela ngithi sisi kodwa uyayikhipha ifoni yabanika awumemezi ngani ngoba bebengeke basithele nefoni yakho bengisaba ngithi kubantu abangake eThekwini bebengeke bakugwaze bebekusabisa nje ngalo mess uyayibona bangicikani professor mase beyibamba uthola ukuthi mhlambe ngikhona phambi kwami beyibamba inkunzi uthola ukuthi babamba futhi umuntu wesifazane ithi bafethu kodwa phela nami ingekho into engizoyisho ngoba kusuke kumuntu engingamazi loyo futhi ngingakulimalela nami lokho uyabona ungcono mengisho bengaboni hayibo sisimemeza bo ifoni yakho nakho ihamba uyayibona omunye ke professor uthola ukuthi uzodlula eduze kwami yabo uyosikonkoshela isikhwama kanjalo asibambe yabo lonto uyabona ukuthi lo muntu usaba mina uyayibona usaba umuntu ongayona ingozi usaba umuntu ongayona ingozi lento engihlezi ngisho kuyothi lo azombamba ka a relax kuyena ngisho ngithi kwebuka ke mina kade ngengikwenze lutho uzowasibamba isikhwama wazwaphenduka lo muntu ozokubamba inkunzi uyena lo mrelaxelayo ufuna ukuhamba eduze kwakhe uthi uzama ukubalekela lo muntu ongcolile uhamba eduze kalo clean kanti uyena lo zomkingi ufeleba Wesidumo ubani umuntu osengozini esidakamizwa ubani umuntu osengozini yewunga mawungaqwashisa abantu emakhaya osengozini
Ilezi iy'ntwana ey'khulayo mfethu. Ilezi ey'khulayo. Thina vele sesi-fucked up sisibulele nje mfethu ayibo lonto. Yeah. Kodwa yabona laba basaqala mfethu ukungena emafomini mfethu angazi singabaqwashisa kanjani ukuthi bangalinge badlalele kule shandisi. Le shandisi professor ayithestwa. Uyayibo lonto. Yeah. Ngoba i-most yabafethu abayibhemayo yilaba bafethu abathestayo. Uthi ngizwe. Uyayizwa lonto. Yeah. Ayithestwa lento yabo nami sengiyayisola nami ngabhema ngitesta uthi abafethu ngihlezi ngibona beyithenga lento umuntu azafune nje azangihlinele nje impela ngokuthi ngimncishe shoda ngishumi kanti zishabu ngale shandisi yabo ngathi uthi ngishaya ayithestwa le shandisi professor ayithestwa ngoba wayithesta usungenile fana noma uyiyeka lempahla le musuthi ngelinye ilanga ngishaye la stress uthi ngishaya idame elilodwa usubuyile akho ungeqeda stress la mfethu stress nje mfethu ayikazi siqedi unga ayazani ngisho na stress ngeshandisi iyona efaka stress iyona efaka stress bo wena usuqeda stress kanti uyasifaka yabona so bafo ngokufa kwabantu bedutshulwa uthotha umunye njengoba uhisa kusini nanonke nibambe inkunzi but sometimes umuntu mayebanjwe inkunzi mayesebuye ukukhokhisa noma ngobani yeah kuthini mfethu kuwena lokho unokubeka impilo yakhe engcupheni zonke lezo zinto kuthini nje kuwena lokho yeah mfethu yabona nami leyo nto ngiyibona ukuthi impilo yami njoba nje kwenzeka kuyimanje ukuthi impilo yethu sinawane isengcupheni njengoba kushawa nombani manje ayibona lonto yeah ngesikhathi kunesikhathi ukuthi esikali ukuthi after 7 or past 7 into yosikhothi nje ebonakala emgaqweni futhi abakushayela indaba yokudlala professor bakushayela ukuthi ngisho umphefumulo uyaphuma futhi yabo ngoba sebekhona vele sebebulewo loba already sikakhulukazi yabo nje sekuyirisk nje professor uthi usinawane uhambe ebusuku uhambe indawana eyithe futhi ukucasha yabo lonto thina nje kahle hayi ukuthi sibeke impilo yethu engcupheni asisaphephile sonke uyayibamba inkunzi awuyibambi uyantshontsha awuntshontshe impilo yethu nje isengcupheni yabo lonto asikho right sonke so bafo ngoba usufana nomuntu ophila nokukhubazeka usowahamba uxegezela ngikhubazekile ngiphila nje mfethu leyo nto professor ngiphatha kabuhlungu mfethu ukuthi njoba ngifana nomuntu osekhubazekile mina ngisho ekhaya ke manje sengiyinto nje mfethu engenamsebenzi wayibona lonto okokuqala ngiscraper okwesibili ngisebenzi okwesithathu ngibhema iwunga uyayizwa lonto yeah okwesine ngimdala kunabo bonke manje yabo ukuthi into engenamqondo leyo mfethu ayikho nje into engayichaza izwakale zonke into zami mfethu ziyabheda bhema iwunga umdala awusebenzi uyabona nje mfethu ayikho into esile mina mfethu engathi mengiyikhuluma izwakale noma ngiyenza ibonakale uyabona ngaphandle ukuthi ngiyeke iwunga uyayibona lonto yeah mase ngiyeke iwunga ke mhlambe kukhona into engayichaza izwakale uyabokotha nje okwamanje mfethu ngisabhema iwunga kanjena mfethu hayi so manje kunendoda lena othi iyadubula izilale phansi ngesisu othi wantshontshe ungayayo nagcine laphi nayo le ndoda eyangifuna phansi phezulu mfethu ngaze ngayibona nami ukuthi hayi sengiphila ngenye indlela manje leyo ndoda leyo mina ngakhuleka ngokuthi phela uyabazi professor labantu bamahunga abahlali mfethu ngolonto ngezwe nje nami sengila eThekwini ukuthi hayi le ndoda bayithathe ngesibhamu vele nayo impilo kade iphila yabonto ukuthi ngiyadutshulwana gunmen phela abadayisa kanjeyani ngolonto mina nje bengisafuneka phansi phezulu wayibona kuyikona ukuthi ngeke kajahane nami mina angilutho kuyena yena bejaha abantu abaserious yabo manje mina angilutho mina into azingahlangana nayo noma inini endleleni ayifaka isibhama ayihambelwa ayibona so ezinye zezinto ezenza ukuthi ngingabi mningi lokushini yabona ngoba bengingathuka sengihlangana naye futhi bekushowcase ukuthi mekuhlangana ngoba bese phathisile nakubantu abaningi ukuthi manje nimbona nimphathise nimtshene ukuthi hayibo siyahamba isikhathi imali yami angiyitholi ungayama ibuyi
uyayibona ukuba uyibuyise ungahake wayezobuya hayi wangeke ukuthi khona wawuyithatheleni uyayibona ungijwayela kabi ufuna ukwenza isifundo kwabanye wezothi nje ungijwayela kabi ungathini kumuntu osafuna ukuqala unga ezitshela ukuthi uyatesta ojethi nje yena uzokwazi ukuyimaintain brother noma ngaba nemali kini bekwazi uku-afford ngeke baku-afford ukubhemisa usuku lonke manje isikhathi into engiye ngiyibuke yona professor kubantu abantu basemakithi bazi ukuthi njengoba nje ngibhema uma nginike mhlambe u100 ngingakwazi ukubhema usuku lonke uyayibona ngingathi nje mfethu angalinga iqale ayiteste ngoba ngisho ngaba bayigwili kubo angakwazi ukuthola u500 njalo ngosuku uyayizwa lonke kodwa mfethu angalinge ayilo alinga iqale mfethu ayikho right mfethu imali mfethu mfethu ifana ngazi mfethu yenze isitha mfethu ngoba mfethu ifana kufana nokuthi nje mfethu uyayilahlwa uyayichitha mfethu yezwa mfethu uyayidabula uyilahle phansi ngoba mfethu lo 500 awulutho ngisho ngakuthiwa uyawuthola njalo ngosuku awulutho mfethu lento mfethu iqeda mfethu 1000 mfethu liphela mfethu nge-hour 1000 atsekho manje mfethu akekho mfethu umuntu onga-afforda mfethu ukuthi ingane yakhe ibheme unga-afford ukuyibhemisa njalo zonke iy'nsuku ngeke noma kuthiwa isiguli esinjani ngeke mfethu ngeke ngeke lento mfethu enye into ayanelisi ngeke ukuthi mfethu njengensanga ukuthi hayi sengibheme kakhulu insango mfethu hayi ngeke ngiright hayi ngeke uyibonge lento umuntu mekunika it's a more mfethu umuntu oyibhema unomona ayibhenyiswana uyayibona lonto ayifande ngensango uyafika kameshenti ungenamali ufika ubhema lana ungafika la kudayisa khona unga uqalekile ushawa i-arrost uyoze uphume ne-arrosta yakho uphuma ne-arrosta yakho umuntu akutshela ukuthi nami ngiphandile hayibo ade ngiqoqe insimbi mina ngedwa lana hayibo lonto ngicela uthuphule hayibo mfethu hayibo yonke into bengenza ngedwa kakhulukazi baqoqe insimbi abafethu wena uphanda kanjani awuphandanga umane wafika nje wazohlala lana lento mfethu ifuna uphande mfethu manje ungayiqali nje ungalingi nje uyiqale mfethu ifuna uphande lento futhi ukuphanda kwakho ke azi ukuthi mfethu uzulandelwa isibhamu ukufa ulandelwa ukufa i-end yayo nje ungafethi lokho ukufa uphumule ethuneni uphumule ethuneni nina bedlodle nophapha ekhanda kamenza indaba olalo lo muntu umemeza ngathi yakhali yalelo uthi igula likaJama lichithekile ngibingelele zonke amadoda ifunda la kufinyelela khona lo mbukiso yalo ngeke ngawathinta onke amakhosi ngezandla awu bafowethu kodwa la kufinyelela khona lo mbukiso ngiyabingelela bafowethu ngiyazihlisa ngiyazendlala yize ngibingelela kabi sengihamba sengincenga ayibafowethu ama-episode kaSidumo onke abe nesifundo bafowethu efundisa ngempilo yakhe ngezimo ake adlula kuzona ngokuzwa kwami ngokukhuluma naye ngathi besangaya kude nalendoda kodwa namhlanje ngoba kumele ilale ekhaya ngiyathembisa bafowethu ukuthi kuzohamba insuku aphinda abuye azosisharela ngoba ziningi izinto umfowethu akadlula ngaphansi kwazo yike zathola igama likaSidumo cha uphendulile mfowethu ukuthi igama likaSidumo lisukaphi ngakho bafowethu siyacela uma silethe umuntu la ekhuluma bafowethu fundani bafowethu kuyena angi-expectile ukuthi khona umuntu ongafika abuka impilo kaSidumo aphinde naye ayifake entweni ezomenza aphile impilo kaSidumo so bafowethu uhlelo bafowethu lokuzama ukuqwashisa abantu ngokuhlukahlukana kwabo ukuthi bengagcini bewele idakamizwa ngoba idakamizwa lezi ziyingozi ngendlela eyisimanga ziheavy ngendlela eyisimanga so nje bafowethu siyabonga ukuthi nibe nathi kulolu hlelo mangabe uyaqala ukubuka lolu hlelo ngale episode siyacela ucindezele subscribe button ucindezele nebell ibell izokulekelela ekutheni makhona isiqephu esisiposayo izokenqeza ocingweni lakho uzothi mawungena phakathi bese uyitholela isiqephu sangalolo suku sicela abantu bejoin i-membership ukuze sizokwazi ukuthi senze nezinye izinto esingakwazi ukuthi sifinyelele kuzona ngenxa yamandla mina igama lami nguprofessor ngingwakamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sabha umthetho ngasohlangothini lakamandlakazi sangincenga